ukuthi ungathatha yonke into nayo uyiveze ukuthi ubani ngesimo se-anger yemida, u-angry for social media. Manje uyayibona yonke leyo nto leyo ungagcina uhlanya mfethu. uZimdola ucabanga ukuthi yayimpressurizer yindaba ye-anger le. Wakhuluma ezama ukuyiprove ipoint, wafaka ney'tori izinto eziproven, kanti laphana kwakunamakhamera yonke leyo nto leyo. So into ayikhuluma wayeyihyper, umoya uphezulu, isigameko sisanda kwenzeka. So nanoma yini wayengayisho ukuze isayidi lakhe liqonde libe right. Manje kuluke kungale ndlela nje kuphela. uKhuzani uPaula wathini uKhuzani futhi manje wasuka uKhuzani ihlalele kwakhe manda. Ngeke aphawule ubhuti uKhuzani kulesimo esikanje ngoba lento eyenzakalayo into livele lena emjabulisayo uMthandeni. Ukhohlakele nokuthi buka nje uMthandeni usokhuzini, kumele ngabe ugatsheni umuntu osokhuzini. Eyobongelwa ngequantum lakhe. Kodwa manje kufuna kube uMthandeni umuntu manje olapha, lo mcimbi wonke nje uwuMthandeni. Kuthiwa khona ivideo akuthiwa uPauli ngaye sizwe lensizwa uthi thini sizwe ukuthi uPauli wathini uKhuzani. Iyangidida-ke leyo kuPaula kaKhuzani ukuthi uPaula ngingobani uPaula wathini uKhuzani. Mnotho. Yebo, kamba kanjani? Iyaphileka. Ikhona shitha akayibona namba ku King Zozo uzoyifica inkulumo Paula ngeindawo zabantu abaxabana nabahlali bemicimbi, uzoyifica lo video. Mhlambe akuyona yalokhuza, akuyona engawumgqibelo leyo. Ayizolo kulo mcimbi lo. Uthi ngeke avuma umuntu odela abahleli bemicimbi. Bona baphila ngokweqiniso, ngeke avume nje kuqhamuka abantu abazohlezi bexabana ngabahleli nabantu abahleli imicimbi. Wathi uPauli lizoyifica. Uma kunjalo akabatshela abahleli bemicimbi bengamqashi uMthandeni. Angithi lento ayiqali bamqashelani pho? Yeah. Ayamqasha nje nawe uyamqasha. Kodwa ngicabanga ukuthi ubephawula ngalonto. Mhlawumbe ubeyikhulumela nje mhlawumbe ngomgqibelo. Hayi ake sikhohle indaba yalonto bafethu. Angicabanga ukuthi ubephawula ngalo. Ngicabanga. Makuthiwa iPaulile. Hayi makuthiwa iPaulile shema ngabe uyayiprove ukuthi unesibumba. Hayi mayiPaul. Hayi yabona mayiPaulile le. Ngaba kuyona insizwa uKhuzani ngiyama lapho. Mawukuthi uyiPaulile, mawukuthi lo video yayizola hayi. Ngaba kayona insizwa shem, ngabe umfazi impela. Kodwa mawukuthi kodwa mina nje ngimile nokuthi hayi le video mhlambe yangomgqibelo. Meko wayizola hayi lutho mfana. Lutho. Ngeke aza kwenza lokho uKhuzani, ngeke aza kwenza. Yeah. Hayi angikholwa nami lonto angikhalwa ngempela. Hayi mhlambe yangomgqibelo nami nginalonto nje, ilonto engitshela yina hayi. Ilonto hayi ngeke. Kodwa ngaphola ngalento, lutho bafowethu ngeke. Angiboni. Hayi, you may proceed Semnyeza. Makhoba bengakhulumi. Makhoba. Bafowethu sanibonana. Makhoba. Inkunzi yakwaZungu. Niyaphila. Hayi sikhona. Yibo bonke laba abahlukaniswa imkhuba kodwa sidluleni. Uvula ukuqala imkhuba. Ngoba imkhuba iyochithela imizi. Nathi yabona nathi singaba ndawonye nabantu bakaMabasa. Ngoba phela umuntu okamthembo kaMabasa kahle uMabasa ozala ukhumalo okuyinto nje eyodwa lezi ibonga izodwa noSithola awusoma phela. 4 ebonga uhlukaniswa umkhuba. Asidluleni kodwa lapha sikho lapha. Qhubeka. Cha bafowethu hayi ngeke ngiphawulele ngesiqiki. Into engiyibongayo nento engivuke ngayithela phe kwayo ivideo lo ipostile siqi le ndoda ifakwa ngoba bengithi lizoshonela izolo noma kusela namhlanje isivelile la ibipholokondlela khona njengento ebikhulumeka izolo ukuthi ipholokondlelile uyabona. So kuyadidaka ukuthi igcina ifakwa yibo MC.
So ngibuyele emazweni kaGezolo ukuthi ukufinyelela estage kuyiprocess bafowethu ungefinyelele nje kalula njengabantu becabanga ukuthi hayi ufohlile since bekasho njalo Mabiyela ukuthi hayi ujike ngalemva kwestage wangena wasechaza kuhlelo ukuthi ushintshe DJ wafaka ingoma zakhe wayilawula nje yonke into estage yabo. So ngicabanga ukuthi abantu abaningi sebelibonile iqiniso kodwa-ke ngicabanga ukuthi khona elinye isayidi lisasele bafuthu inkulumo ngiye ngayijaji mina iphelele uma elinye isayidi lingakaveli. Uyabona isayidi likaMthandeni alikaveli futhi ngenzeka ligcine lingavelanga ngokuthi ayikhulumele yena konke okwenzakele. Yes kubonile futhi iqiniso liyavela ngakuthina kodwa lokho esikushoyo mhlambe nengasho kuhlukile noma sho mhlambe okufanayo. So ngakho mina ngingayijaji kakhulu ekuthenini mhlambe ngithi nakho nje kodwa nje okuvela emavidweni ayibafowethu uvele emsulwa lo mfana kaMaqele. Uyazi lokhuza wemfoka amakhoba. Uyazi wemfoka amakhoba ufana nani mawusho njalo. Ufana usebenza straight njenge system ye state sala eSouth Africa. Leyo ukuthi into ngathi phambi kwakhe yabona le yasenzo meyiwe. Mhlambe ithanda ukuba nzima kodwa ayikho nzima kusiqiniseko ngoba kukhona abantu ababesendlini ababanikazi bomuzi kuyazi ukuthi kwakukhona usibanibani ababoshwe labo bantu bekhipha iqiniso kwazeke ukuthi kwenzakalani. Yabo njengamanje lento eyikhulumayo wena ithi okay nayi footage kuyabonakala nangu umjidi ucommunicator nefone lo ehamba no AKA uyadutshula AKA uyabona uyaba direct abasolwa uze uyadutshula AKA uyabaleka ungena ngaphakathi. Yabona like ukhuluma ngaleyo nto leyo ukuthi hayi ngibonile kodwa manje ngifuna ukuzwaka manje ama voice ngoba la kwi footage awavela ama voice kunezinto engadingeki lokhuza la yabona uma umuntu okule position akuyona uMthandeni ngoba uMthandeni enganalo into yokuthi uyayiqinisa okwamanje uyayiqinisa njengomuntu ukuthi ngoba uMthandeni mayecabanga sekufanele unezingane unobhuti bakhe unomndeni masezoba nanomndeni wakhe lokuwona omenze ukuthi akwazi ukuphilisa umndeni wakhe okwabantu abathanda umculo wakhe labantu abathanda uMthandeni sekufanele baprotect ngayo yonke indlela le nto uwedwa le nto ingakukhihlisa nanesikhulu isililo ukuthi udelele umuntu wesifazane kanje so uMthandeni wona uthi usalinde ukuthi uMthandeni uthi akakhulume ngalonto ufuna ukukhuluma thini yini okufanele ikhulume ngoba yonke into iphambi kwenu nisafuna ninathi akakhulume futhi avula umlomo hey kwakuthi no kunezinto nje angeze zenzeka kuMthandeni lokho ngine sure 100% ngeke ziyenzeke lonto. Uright futhi ngiyakuseka ukuthi angayikhuluma isiqili ngoba khona into akayisho ma ethi ukuthula kuyimpendulo ethulile kodwa impendulo ehamba phambili kunazo zonke since usuke iside lakho lingeke lize lazeke, meaning I'm not saying kulento esiyibonayo emavidweni mhlambe khona okusha okungahluka kodwa ekuthuleni kwakhe ngiyayisupport kakhulu into yokuthula ngoba ukuchaza kuyo yonke into wakwathi ngizwe uyazona izinto ngokuchaza abantu abakholwa lokho abafuna ukukholwa yabo. Yeah injalo nje mfowethu injalo nje impilo Nkuliso bhuti bhuti ngiyabona bafowethu yes aphila siyanceda mama. Yeah hey Nkuliso yazi ngivuka ekseni la mavuka ekseni uSmoro Sorry bafowethu sorry uSmoro kancane wena mziya kancane kusathethe lokhuza yeah ngiyavuka ekseni uSmoro ubhizi ungitshela ngoRoman Reigns hey uRoman Reigns kuke madoda qhubeka lapha mfowethu no mfowethu ake mhlambe sichaze ubungozi boku-attend i-event mhlawumbe under influence of alcohol noma mangabe udlile kune-event yayikwaNongoma mhlawumbe last of last if I'm not mistaken whereby nami ngangikhothile angazi ukuthi ngoba ngithi umqondo wami uyasebenza ngayibona sengiyikuthi lokho sigqoko sabantu abasebenza into engekho right
kwakuzophuma Mthandeni ngemoto ukhuzana esegeyithini yabona into ukuthi kukhona ozongena ongafuni ukuhlehlela omunye nomunye ufuna ukuphuma nomunye ufuna ukungena yazi ukuthi into eyenzeka lapha mfethu kwasela kancane nje ukuthi kushaywane kuphuma nezibhamu ngendlela kwakwenzeka ngayo so ngizama ukuveza ukuthi angazi ukuthi singayigwema kanjani lento ukuthi singawasebenzisa ama-emotions mangabe sifika noma sibhekana nezimo ezifana lezi ngoba kwanami ngayithuka sengikhona ngifuna ukuqamba amanga nami ngayibona sengifuna ukulwa mase ngibuze ekseni bengenzani lapha yabo but ngangibuka nami iqhawe lami bengathi liyaxhaphazeka so leyanto ngelinye ilanga iyosikhipha isidumbu futhi mhlawumbe hayi esizodwa bese ngibuya ngizakule nto iyange-weekend kaZimiphi noMthandeni yabo mfethu uma ngabe uMthandeni evakashile ekhaya lakini wafika kwaPhoqa une-right yokumxosha right une-right yokumxosha uma usumbeka isandla noma usumthuka usubring impi on lapho ngamanye amazwi leya ntombazane beqonda ukuthi ayimesha uMthandeni okanye lo Mthandeni engeke azalwe nayo ngoba umuntu wesifazane uyabona nje the moment ithi fusefi mina nje ngesingami umuntu wesifazane indlela engihlonipha ngayo kodwa mathuya uthi khona intombazane ithi fusefi yimi mhlawumbe ngiyosizwa yikho ukuthi kube khona abantu abasecela abangakhona ukungilamula futhi nakhona mhlawumbe ngiyobehlula ngoba leyo ntombazane yobe isikhomba ukuthi nami ngiyaligqoka iphenti njengayo so futhi ungeke-ke uthi mhlawumbe amantombazane ama-red nation kuyomela uLweso Zimiphi because leya nto ngithe mase sengihlaziye ngiyabona ukuthi abaqali manje laba bantu okuphambana asiyazi sokaphi mhlawumbe sizothula siyibuke kodwa ayingeke bafethu mangisho ukuthi intombazane yakithi once yathi fusekho ngomunye umfana ngikhombisa ngokusobala ukuthi ngilila ngiyongilethela impilo engikwazi ukuyilawula ngoba nami ngeke ngivume ngize sekuthiwa wena usushaya ingane yakithi yabo so kwanayo ikhomba ukungayihloniphi mangabe njalo leya engeya lapha yabo bese kuphucila imic bese ku right akuxoshe makuthi ungene ngendlela engekho right kodwa wabo once wathi fuseki uqonda ukuthi njalo uMthandeni ajika azomshaya mase emshaya kuzokushiya ukuthi iGBV leyo mase kuthi iGBV mangabehla akeze ukuboshwa yini ngabe ukuthi ngivele nga-understand uma kukhona abantu abayihlekayo leya nto even abanye bakulinye side because into efana noyana ayikho right nale qhawe labo lahluthuka lagadla laxolisa kwamukeleka lokhu bekuzokamukeleka yini because akulandendeki ukuthi kunomuntu wesilisa oshaya ngikhulumi nawo ngicela ungilinda nje mhlawumbe uma uthi ummeli wakhe bekuzomela ufike uchaze ukuthi uzomela yena uzokunikeza nawe ithuba angikhulumi nje so manje yasiconfuse leyo nto shuthi lento isazoye ekudeni uma ukuthi kukhona umflow eyenzakala kanjeyana kudeleka umuntu wesilisa qhamuka indoda izophosta ukuhleka ayingeke asikho serious futhi kwanathi namadoda sidevadene phakathi ilanga soyikwenza ukuthi ngamapheli sonke ngiyabonga ngena